Namhlanje ubizwa ngenyoni uma uhlala umfazi omnyama, ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala, bakubiza ngenhlobo endala mosagqoka imbadada, mangagqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana. Awukibuyele ezimpandeni ngithi Umculi kaMaskandi wasoPhongolo uGovozile umfo kaKhumalo. Insizwa-ke le ezalwa-ke laphaya esiNgisini nokuyilapho-ke isho khona ithi-ke kuse umsi-ke kababa wayo. Le nsizwa-ke ithe-ke yakhipha-ke i-albhamu yayo esihloko esithi-ke Unyaka Wokugcina. Kule albhamu yakhe kubonakala sengazi ukuthi kugadla-ke ekhaya njengoba egadla kwaMseleku, egadla kwinsizwa-ke lapha koSkhevana. Ugovozile uswakala nje-ke lapha-ke egadla koSkhevana ebabiza ngabantu abangena-matric ethi kabasasi nesiNgisi. Ukusho lokhu nje-ke phela ukhumbule ukuthi-ke phela lezi insizwa zake zabizwa kwenye-ke yama-interview noma nje-ke kolunye-ke lohlelo lapha ku-TV nokuyilapho kwathi uma ngabe-ke kufanele ikhulume khona isiNgisi kwezwakala-ke enye ithi hhayi isiNgisi mina ngisazi khuluma wena bhuti ngoba kumdala. Govozile kubeke segiya ngalo-ke lelo thambo lukomsababo wathi-ke cha lezi insizwa ngempela ngempela kuzoyibhoka ngeke kazayiyeke le nsizwa ke kuthiwa uGovozi izokhumbuleka phela ukuthi yaduma iviki elilodwa eminyakeni ke edlule lwabe kudume kusele yamshalazela insizwa ke lena ke bakethe ibambele amatoho ilapha nje ke kwelase eWitbank nokuyilapho ke ikhona khona awuyilalele lapho ke ibhoxa ke lapha koSkhevane abafana ke bakaMgqumeni. Ingaganyiwe emadolweni wafa yimphekelo. Uyazazi waphengula isidwaba somfazi wendoda eganile qede wagodla itshelele umthakathi nazi ivunguvungu zenkanyamba iphelezela insingizi yezulu futhi le namhlanje khona. Iyola libonene bafana bami. Ewakhala isicefe umgivuzi wathi hayi besicela khumala ukuthi siwudle kamnandi ukhisimuzi kulokhu sifuna nje ukuphuza in peace. Sapho sesaphela phela induku nyango phelela sifisa indaba. Zizocobana kakhulu ke bafana bami kulokhu esiNgisini. Kahle kahle bengifuna nje ukuyibonga nangesingisi nginibhoke ngesingisi bafana bami nginidalele enkulu i-confusion. Indoda nendoda iyotolukelwa ngumfazi wayo kwengane zakwethu nakhona uma ngabe ngumisa ngazi njengoba niganwe ngumama kaThangithini ukuthi niyothatha bese nimisa kanjani. Yimi ngizenza zekhwapha umkabulaza dina abafazi bamdidile nangokhisimuzi sipoko emathamba alikhulu ngokuhlula inhlavisi. Isitshodo sotshwala bangayizona indaba eze beyishiya uma sikho umthombo ogayelwa abasemzini. Mina ngochakide lovunula ngesakavala ngethawula makoti ziyamhalela uhlavu lendoda ingaga. Usesingisini kwakhumalo can I help you? Yebo gogo ngojeze khula. Hawu bakithi umzala manini-ke ninawo matric. Okay ke okay ke ninawo matric ninawo. Nithinile madoda amakhulu. Oh, sebenivalile. Sebenivalile bebeyitshela ukuthi ngizokhuluma isiNgisi. Hey phela sapho sesababulala ngenduku isiNgisi kolunye uhlelo olubizwa Death My Family. Baze babuka Big brother, how has this journey been? Wathi omunye khuluma mfowethu mdala. Omunye akhulume wena. Ukuze ungakhulumi isilungu nawe. Awuqhubeke ukuqala. Awuqhubeke nje, awuqhubeke mfowethu. And then when he passed away, I think there was a late Gqumeni king of Usesingisini kwakhumalo can I help you? Yebo gogo ngojeze khula. Hawu bakithi umzala manini-ke ninawo matric. Okay ke okay ke ninawo matric ninawo. Nithinile madoda amakhulu. Oh, sebenivalile. Sebenivalile bebeyitshela ukuthi ngizokhuluma isiNgisi. Hey phela sapho sesababulala ngenduku isiNgisi kolunye uhlelo olubizwa Death My Family. Baze babukana emehlweni. Wathi omunye khuluma mfowethu mdala. Omunye akhulume wena. Hayi, hey mina ngeke